Bakhala ngokuthi abamfica ngosisi waseSpar abebethi bayomsupport. Sawubona kuphi nakuphi la kufuneka khona lo mbuso njengamanje ukubingelela yena mathinta cha ukuthi umqamela amahlaka abanye baqamela imali ethi wazi. Nganakathu ngabuza kula khona uqala la ngicathu wenza kulungela upress subscribe button share uphinde comment khulina konke uma usubscribe ayike imali khamba so senze kube wena oqala uthola notification mase kufakele video phambili. Engane zakwethu bakhala ngakuthi abamtholi noma bafike sekuvaliwe eSpar sekuvala ngo6 eSpar kusukela nini abebethi bayosupporta isitolo saseSpar ngemva kokusabalala kwevideo yasisi ke owayethokozisa laphana kumbuso bhanyabhanya. So bebethi bayobheka yena laphana eSpar bayothenga ngoba kukhona yena esingachaza nje sithi kahle kahle ukuthi uSpar unama customer owathole ngalowasisi. Bakhala ukuthi ke bafice kuvaliwe eSpar abamtholanga bangabe besawazi ukuthi bamthola ngaphandle umusho isikhathi sakho angidedele umbukiso bechaza. Ngisayenzi nje into ukuthi ngihambe ngize ngifike la kuthiwa siyakhona engadlula ngaSpar. Khululeka nje ngumuntu othembekile. Angikwazi ungadluli ngaSpar. Ungafa. Hayibo. Wele. Madoda sivale ngaSpar. Ola senzelani? Sivale ngaSpar. Awukaze ngaphuxeka. KaSpar sekavala eli. Mabhizi ngani kaSpar? Yini lesiqalile entsha kaSpar sebenza manje? Ayikhona yona into asebebhizi ngayo. Buwana obhuti bahleli nje silayi samadoda siphoqa nabo bahleli. Samadoda sifungela kaSpar. Yibo kodwa uSpar usenzani? Ukupha